Sanibonani nonke babukeli emakhaya, igama lami nguMbali uMacelwa kaSithole one award and angihambi ke ngedwa ngihamba no ngiyabingelela nonke babukeli igama lami nguXolani ngwakaSithole njengoba seshila uMbali yeah namhlanje ke sila sise Lady Fair Theatre lapho ke esikhona khona la kungomsebenzi omkhulu kade siwenza namhlanje kade kwenzeka ke iworkshop yenkaba yechilo TV series ezoshuthwa nje kungensuku zatshwala. So besikwenza ke nje bekukuthi ke sizo workshop abantu esosebenza nabo kukhona ke nencwadi esiyenzile ke futhi nakhona esisethele ku script okusona ke sizoshuthwa ngenxa ukuthi ke sifuna ukufundraiser esinezezele amafunds kulawa ke esinawo amafunds. Yebo kunjalo siphinde sithathele ithuba sibonge kakhulu kubaphathi baseleli fair ngokuthi basihoste endaweni nabenhle kakhulu sibonge futhi nabo bonke abazila ama-artist okanye ama-actor amaciko amahle abekhona sizo workshop konke kuhambe kahle sibabonge impela bonke abazile okusho ukuthi ke kunengi okusazokwenzeka njengoba sibona nabo befikile ngobuningi babo. Sibonga kakhulu ke futhi kumama uPhumzile bekuyena futhi uPhumzile kubheka bekade senzela khona iworkshop esisiza lapha nalapha ya for workshop abantu ke laba kade bekhona ke la kanti ke waziwa kakhulu ke lapha ngendawo kaMampele bedlala kakhulu indawo kaMampele iyona ke lapha abamazi ngayo uma Mphumzile lo kade ezosiza kuningi kakhulu ke abakufundile ke abantu nami ngimina ngikufundile nje kuningi kakhulu esikufundile nje siyabonga kakhulu kulokho. Siyabonga kukho konke sekwenzekile namhlanje sibonga wonke umuntu obekhona sibonge nje jikelele thina ke si Elenomusa iqhikiza media production and casting agency. Siphinde futhi ke sibonge lapha yana kusisi uZowi Mzulwini sibonge lapha na ke kuMashelela production ngokuthi ke nje babe ingxenye ukuthi besikwazi ukuthi besithwebule entweni kade sizenze ukuze kuzoqopheka umlando ngoba siqopha umlando sithi Mashelela waya naziya injalo nje.